talking about the other guy, because the other guy have been giving us boring music. I'll tell you the reality. Forget about his fans and numbers that he's getting, but his music is boring, to be very honest. Lwami baphawulile bonke abantu noma kungebona bonke kodwa abaningi baphawulile ngey'ngoma eziwu-2 zegcokama elisha ey'phumile. Mina into engikwenzele yona ngikuphathele i-review yabo bonke ngokuhlukahlukana kwabo ebese nawe uphuma ne-review yakho laphana kwi-comment section. Ngenzela i-favor mlaleli wami wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike ebese uyayilinda ividiyo iziphele bese uyakhomenta okuyikhona okubalulekile. Mntana sekhaya na amavidiyo. Sanibonani, ngisacela ningithuke mase niqedile ukubuka le video nezo ngoba vele ngiyazi ukuthi nizongithuka. Cha ingoma nje lezi ekhisho umfowethu uDuyaza ehamba nalabo sesilaba bawu2 1 ingoma cha zimbi. Le aka noMahu bekungcono kube uMahu bekuthiwa featuring babu umfiliseni Magubane. Le aka ikhiphe no Sisuzi Kode. Cha yona iyona engizwayo ke ize khona inestyle esimnandi lesakudala. Inestyle esimnandi lesakudala lesi ngama 90s. Bese kuthi iParis ebethu uyazama ukuyiqiba ngale kaMahu. Ayi kodwa ayiqibeka iParis madoda usasalelo umsebenzi ke wokuvala iParis, okuvala lo yamgodi. Ukuthi ngithi nongithuka vele ngiyazi. Mina ngendlela engizwa ngayo. Akalanda ingane yasekhaya ulwa. Ulwa ngeke. Ngiyakutshela ufika shawu1 akaphinda amlande. We Red Nation othi ngithi fahla kancane. Bese nemsebenze u2 ngalezi ingoma. Ukuthi siyipromote nokuthi sikwazi ukuyidlala online. Njengama isisalelo umsebenzi owodwa ke kakhulukazi. Wokuthi sidlale online senze short siyayidlala ku YouTube, ku Spotify, Apple Music kakhulukazi. Lo ukuthi promote ama Blue Nation asiphathele wona lo msebenzi. The more beyigxeka lapha ku TikTok bevula live bekhuluma ngazo, the more bekhuluma ngazo ku Facebook, basidonsela abantu abaningi, basimarketela kahle hle, basidonsela abantu abaningi ukuthi begijime befuna ukuyozizwa lezi ingoma. Nobe ngayizwanga egijime uyizwa, nobe ilalelile efuna ukuyoyizwa kahle kahle, bathini labantu. Ilokho ke bafowethu thina okuzosebenzela. Thina wethu sifocusa ngala kakhulukazi ku YouTube, sifocusa ku Spotify, sifocusa ku Apple Music. Kuduma izulu bafana bakithi. Thina sazincoma ingoma kaJumbo ngoba zasenzela ukuthi kungabi khona ukuthi sinikeze attention eningi sikhulume ngayo, nabo bengakhuluma ngayo, bengayidefend ukuze kuzonyuka abantu abaningi abazofuna ukuyoyizwa. Sebenza kanjalo bafana bakithi game, abayi understand igame kodwa siyabonga ama Blue Nation bafethu ngepromotion. Qhubekani nganza wethu. So focusa ngala ku YouTube. Hayi bafana hayi ngeke ulwa. Hayi ngeke. Hayi ulwa mfana hayi. Hayi bafethu hayi ngiyamgaya 100. Hayi ngeke mfethu ngeke. Hayi ngeke bafana. Hayi ulwa hayi. Hayi sengilalele zonke zombili. Hayi kodwa ulwa kule hayi khohlwana bafana. Hayi khohlwana. Ngeke. Hayi ngeke. Weshambe uNkulunkulu wami usenzani wemthandeni nithi ubani lona? Mahu. Ayi yazi ngikhohle nawe ukuthi uJudge Hlophe lapha imchithili Western High Court webafethu angibazi bomnandi ongaka. Mina into mayimnandi ke ngiyayifaka ngifuna uqamba manga ngiyafaka nje mangabe kumnandi. Hey angiyazi lento yabona umfana uvika ucelemba ngezandla inkosi impela kuyobaleka iziponsa kubaleka osomabhizinisi. Hayibo lengane ingashelwanga yizi lento ngizwe bengisuka eMtuba ngilibangise eGoli. Abanga ngizohamba phansi ngene N2. Ayi ngibheke kwandonga ziyaduma ngithe mangithi ngiqala nje mangithi phongolo ngathi sengikhathele ukungibuyela emva la ku YouTube. Angibheke ngala subtitles advanced setting ngathi loop lapha ayi lokhu ishilo. Lengane ngiyasola kumanje lapha ekhona ishelwe yizwi. Ngoba hayi lokhu ishilo into le. Hawu uma kuthiwa sidla imali yesokisi lapha esenithini. Hayi bafethu hayi.
imnandi into yazi yamnandi into engahlafuna ngeke phela sihlale singacompliment lesingavi lapha abantu abawu7 nje abazosithuka la ku TikTok wakhona besithukile yini into abayithathayo kuthina abantu abawu7 ongayibala ukuthi ubani osibani imnandi lento bafethu imnandi no defender ngenisa abatha ngiyazi into eshisa kangaye ngabhuleki mina ngene nane yesabatha manje hey kulungile awuthi ngikhuphuke ngoba phela ngidlala ngayo le phone lapha awuthi ngiyobheka lapha ku YouTube yo kubi umuntu obhayizile le comment lo muntu ophendule ngesizulu uzoyithayimisa lezi ube umuntu becommente kahle lana ukuthi this guy is genius, simply business strategy, adapt or die, move with times but don't lose your culture, be relevant but don't lose your roots. This is not just about music being nice alone, it's about promoting the Maskandi music. Even us who were not keen to listen to Maskandi, now we pay attention when we hear Maskandi song. Besafika islima saqala kahle. It looks like Mthandeni is doing a great job. Maqala ukufaka uMaskandi kona wonke umuntu ungabi sengathi uMaskandi weqoqwana labantu abathi we sezomthuka ke lezi ithuka umcebo lapha kwaMaskandi uma ngabe ungafuni ukuthi ube nezinkinga yonke into yakho comment ngesilungu khohlwa mfana uzophila kahle faka nje isilungu phakathi comment nje ngesilungu excuse me complimenta ngaso ngeke akukho umuntu ozolokhu kulandela ekuthuka hey fana nomne suggestion yenze ibe formal ngendlela nje yesilungu kuphela uyibeke lapha ngiyakutshela ke izodinga inqwaba yabahlazini abantu abathize ecubungule ngegama elilodwa yonke lento lekuthiwa hayi la shothi bet hey khona labantu awu7 nje athuka nawo la labantu awu7 ngiyawazi mina uthi wonke ngablock on my account ukwa avoid nje bhala ngalendlela le kuphelile hey Gushi featuring Mahu. It's a beautiful song. I've streamed that song on YouTube. I've streamed this song on Apple Music. Let me tell you something. It's gonna be making waves in this summer. It's gonna be topping charts. And nobody will be the barrier to that. Nobody will be the stumbling block to that. Because that song is going to be big. It deserves to be big. Now, funny part, I go to TikTok. I just figured out that people, his ops, are already criticizing him, saying the song is the fake of Paris. The song is a replica of Paris. The song is Paris from Timu, blah, blah, blah. But when I look at those comments, like, I want to take a good look at these comments. And it's the very same people. They go under every comment and start criticizing him because they're trying to discourage people from listening to the song. But let me tell you something. It's the same thing they did to Paris as well. The first time I listened to Paris, I went to TikTok and I started reading the comments. People were criticizing the song. Only for the song to start making waves, to be big. Paris is a big song. Even up to today, people are still jamming to it. And it's the same thing that is going to happen to this song. Because one thing about Mthandeni, the beat is different, lyrics are different, everything about the song is different from the previous one. He has another song with Nomcebo. It's a beautiful song as well. So I cannot say the same thing about the other guy. Because the other guy have been giving us boring music. I'll tell you the reality. Forget about his fans and numbers that he's getting. But his music is boring, to be very honest. But when it comes to Mthandeni, he's very honest to us. He loves us. Because what do you mean? Each and every year, he's giving us a hit. He's giving us a very meaningful song about love. Last year, he gave us Paris. And now, this year, he's giving us Gushi. Amen. You guys, I'm proud of him. I just wish I knew him personally. I just want to have his handshake. And maybe just to get to know him. Because, man, he's great at what he does. And I'm proud of him. Also, working with Mahu,
It's the collaboration, it's the combo. I never saw it coming, but it's a great combo if you ask me. It's a very great combo, you guys. I'm proud of them, and I cannot wait to see more of them. Like, period. Well done, Taneni. Well done, Mahu. It's a Gucci song. Lale, lale. Ah, guys, it's a beautiful song. I'm not gonna lie. I don't really care. Webafolalela into engithanda akuyena yedwa udubula phela onakho uthanda lengoma kaSkhova. Akuyena yedwa mfuthu baningi abantu abathanda ingoma kaSkhova. Njengamanje nje igijima ku 100k viewers ku YouTube. Bese kucatshwa ngokuthi kumele kuvala udubula ngapha. Udubula akanandaba udubula. Akanandaba udubula noma ngathiwa nimvalile baningi abantu abaphusha ingoma kaSkhova. Baningi abantu abaphusha ingoma kaSkhova. Balandeli bakamgodi izomela izinhliziyo bafana kahleni. Inhliziyo zenu zizoma. Uma nizokwazi ukuthi kumele nimake wonke umuntu odlala ingoma kanakho, odlala ingoma yeSkhova bese nini report. Khohlwani bafana kuyena yedwa udubula ophusha nakho. Ophusha ingoma kaSkhova. Angiphushi ke mina umsanganweni yangazi nje ngiyiphushela ingoma emnandi. Le ngoma kaMthandeni featuring uMawo. Ayimnandi bafana. Imnandi mina ngithi 2025 phekwabo bafana, phekwabo bafana, phekwabo bafana. Angazi bazonivimba ngayiphi, angazi bazonivimba ngayiphi. Hlukanani nomona abalandeli bakamgodi. Siyabhubhuza isikhova abafana, siyabhubhuza isikhova. Niyathanda anithandi, siyabhubhuza isikhova abafana. Ningireporte funa kule ngoba niyareporta nini. Ningireporte nakule. Okusala isikhova siyabhubhuza ngithi 2025 ayidibane kusasa ke bafana lapha workshop. Isikhova sizodlala ngo1:15 ekseni. Kuzosa kube yisonto. 1:15 ekseni kuzosa kube yisonto. Ayidibane kusasa bafana kumbuso wamaciko. Konakele inganza ukuthi sobe sikhona. Sobe sikhona bafana. Kungenwa mahala ha. Kungenwa mahala ha. Uzobe idlala live ifike. Ngibona ukuthi ukhona nozoke eyivale le ngoma yakhe ngoba nina ngithi niya reporter nanda ngokureporter nini. Ufuna ukubhena ama account ethu niyizinja. Niyizinja. Xoko ma Red Nation. Aselikhulumeni iqiniso bafowethu. Le ngoma le ethi iGucci uNtuntsula featuring Mahu. Abafowethu insimbi ziyalaleleka kodwa ama lyrics nama voices awahlangene bafowethu. Inhlapha nje ungathi amasimbo omthini. Akuhlangene bafowethu. Cha insimbi zizodwa ihlangene. Kodwa ama voices alabaculi boyi2 uNtuntsula noma Hu akuhlangene bafowethu. Akuhlangene bafowethu inhlapha amasimba nje engoma lento lena ekhishwe udunudunu uNtuntsula umfoka amanqele ukhiphe nje ubuthuvi bengoma bafowethu. Bese kuba ishephise ejezini. Uyabona ishephise ejezini bafowethu. Ivele yawuthephisi ngempela isinamfu sengoma. Yinto nje amasimba nje ngoma. Yinto bafowethu obonayo ukuthi engathi ungakhipha ama voices usale nje insimbi kuphela ngoba insimbi zisidale. Uyabona ungathi udlala umculo wama 90s lapha ya kwi-sound. When it comes to sound ungathi umculo wama 90s balandele lesa style lesa sigqi sakudala lapha kwi-sound. Kodwa when it comes to ama lyrics ayinamiyalezo, ama voices akhona ayinhlapha umsangano nje. Uyabona ivoice kaNtuntsula featuring uLwandle kwakuyisinanqa sento bafowethu. Kwakuhlangene kuyimbumba kuhlangene nesound, kuhlangene nama voices bafowethu. Kwakuyisinanqa sento yayimnandi yakhe. Kodwa yabona kulama single awu2 lawo. Lama single lawa awu2 dual single le. Ishephise ejezini iGucci. Abafowethu inhlapha lento yenu yimbi bafowethu. Mina akanginandaba seningawakhulisa ama views bafowethu, seningawakhulisa ama views. Veleke ukuthi iNumber 1 kuma trends. Chaza kona ukuthi sikhuluma ngayo awa 2 hours njoba namanje ngikhuluma ngayo nje. Veleke izoba number 1 trend ukuthi sikhuluma ngayo. Asinandaba ne trending. Iluli trending whether utrenda kahle or utrenda kabi uzoba number 1 yabona. Mase sikhuluma ngayo nje.
ingoma amasimba bafethu itembi leyanto mawuyidlalile ayiphindeki ayiphindeki bafethu ngoba manje labana kulento abayishoyo khona manje uyathandwa khona manje futhi uyacomplain ukuthi uthandwa kakhulu khona manje futhi ufuna ukuthandwa khona manje uyi-checklist isejezini amasimba nje into ongazi ukuthi ithini kahle kahle ufuna ukuthandwa noma uyathandwa uthandwa kakhulu ingomani lento eniyikhiphile bafethu yini lento eniyikhiphile uyabona so bafethu ngicela nje nikuthathe lokhu nikugcine kamini ukuthi ingoma ekhishwe uNtuntula Dumudumu umfoka Manqele featuring uMavu featuring uNomcebo Zikode lezi ingoma zimbi khulisanika ama-views nishaye o-30 million kodwa iy'ngoma zona zimbi kade ngiyasidakela uyabona nje kube ilolo lunye uhlangothi ngoba kade ngithi cha ayi lezi ingoma lezi ayifikanga kuleya ngoma eyaphumayo ngabe sebeyangithuka sebeshe yonke into kusho ukuthi seniyabona ukuthi uhlangothi olunenhlambi lokho ngabe sebeyangithuka basho yonke into le abayifunayo abayithandayo bengithuke bengibize ngayo yonke into ngoba nje abafuni ukuthi kukhulunywe ukuthi omunye umuntu uzizwa kanjani nomunye umbono womuntu ukuthi kanjani badefenda yonke into kuba nje labantu abakule team le ekhiphe lezi ingoma akekho umunye umuntu osangithukile nalobona ke njalo ukuthi ingqondo iba ngakanani okunye umuntu okuthukayo usuke ehluleke ukuthi uzothina vela asebenzisa inhlamvu ukuthi usuke umhlula ngalokho usuke ukukhulumile uphile nje.